Ngiyanibingelela ke ngani zakwethu egameni elihle igama uKristu Jesu. Awu bakwethu, it's always a privilege and an honor ukuthi uNkulunkulu bafowethu athi summon us into the upper room egunjini eliphezulu. La sifike sihlale khona enyaweni kaKristu Jesu mase sifunda, sifundiswe, sifundiseke. Amen. Singelibaleke also ukumbonga uNkulunkulu bafowethu nge-manifest presence yakhe, ubukhona bakhe empilweni zethu. Amen. Ngoba bafowethu ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu kunokubhekelelwa, ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu kunokuvikelwa nokuvikeleka. Amen. Ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu there's a welfare system kaNkulunkulu eyenza ukuthi ithi preserve us. Kune welfare system kaNkulunkulu bafowethu esipreservayo ukuze ukuthi noma ama elements empilo esihlasela, noma ama elements empilo esishaya but angakwazi ukuzivithiza, sifane nabantu abangenaye uNkulunkulu. Amen. So ngichaza ukuthi la noma ngasishaya ama elements funeka mesishaya but still ihlale kukhona umahluko ukuthi ukushayeka kwekholwa nomuntu ongakholwa ngeke uze kufana. Now ngiyacela ke ngenza kwethu ukuthi siqale nje ngokuvumelana ukuthi iPhasika is unlike any other service in our calendar as abazalwane. Kungani ke ngenza kwethu lolu suku la namhlanje in the Christian calendar or in our calendar as abazalwane kungani libaluleke kangaka? Ingoba uKristu Jesu our Passover oyiphasika lethu, iwudlo likaBaba uNkulunkulu okungalo izono zomhlaba wonke ziyasuswa, lihlatshiwe namhlanje. Christ our Passover is sacrificed. That is why nanza kwethu the entire world, bonke abazalwane today, we are all commanded in terms of the scripture. Amen. Siyaliwe ke nanza kwethu ukuthi sithi drop everything esiyenzayo mase siyabuthana sonke in the fellowship of the saints, abazalwane, the elect of God. Mase sibutheneke sonke sesihlangene mase sithi ponder deeply, sicabange ngokujula, sicabange ngokujiya the price, intengo uKristu Jesu ayikhokha for the atonement of your sins and my sins. Hallelujah. Kumele ke ngenza kwethu sijule, sijiye ngokwemicabango, sibuke intengo uKristu Jesu ayikhokha, eyikhokhela wena nami ukuthi sisindiswe, singayi kulahleni. Hallelujah. Sikhomandiwe ke ngenza kwethu ukuthi ezisihlangene sibuthene also kumele sibuke ukuvuma kukaKristu uJesu ukuthi abe ngumhlatshelo nomnikelo endaweni yakho nami esonweni ukuze mina nawe sizuze insindiso. Ngezwe bafowethu. So we are pondering deeply on the price paid and also the sacrifice endured. Ukubekezela kaKristu Jesu ukuthi abe umhlabelo in the midst of ubuhlungu ayedlula kubo ukuze wena nami sisindiswe. Ingakho ke thina namhlanje uNkulunkulu as God Sanctuary Family Church, the sanctuary in the bigger body of Christ, esinike i-theme yephasika lika-2026 elakhelwe laphinde lendlalela encwadini kampostoli uLuka chapter 23. Amen. La khona injongo uNkulunkulu asiphe yona, i-theme asinike yona for leli phasika ukuthi namhlanje kumele sisebenzise leli thuba lephasika ukuthi sizozendlala phambi kwaBaba uNkulunkulu,
sizozidalula sithi empty ourselves. Hallelujah. Sikhale kuNkulunkulu with a cry of inhliziyo ethobozekile nenhliziyo enokuphenduka. Sikhale kuBaba uNkulunkulu sithi Lord Jesus, Nkosi uJesu, namuhla as we commemorate iPhasika, namuhla as wena uba yibundlu lomhlatshelo elihlatshelwe izono zethu ukuze sisindiswe. Ngiyacela ukuthi uzongikhumbule mawufike embusweni wakho. Forget me not. Ungangilibali mawufika embusweni wakho. Yiwona mkhuleko bafowethu, isona sililo, isona sikhalo esisiphethe namhlanje kuleli Phasika lika 2026 ukuthi as uKristu ebethelwa abafowethu esiphambanweni eyethi message eyakuyena elethu izwi elisuka kithina abantu silise kuKristu Jesu ukuthi sithi Lord Jesus, Nkosi uJesu, uzungangilibali, uzungangikhohlwa, ungikhumbule Jehova nxa ungena noma ufika embusweni wakho. Hallelujah. Remember me when thou enters thy kingdom. Ungikhumbule, ungikhumbule Nkosi yami mawungena embusweni wakho. Anza ukuthi ngiyafisa ukuthi niyilandele kahle lento ukuze inganilahlekele endleleni ngoba muhlulekile ukuyibamba la siqala ukuyindlalela. Ama chances ukuthi lentshumayelo yenza umahluko empilweni yakho, lentshumayelo yenza ushintsho empilweni yakho mancane. Nkosi uJesu, yona nto bafowethu esikhala ngayo namhlanje. Eyindaweni eziningi kukhulunywa phezulu impilo zabantu amagama ayisikhombisa. Hallelujah. Thina siyaliwe ukuthi noma siwazi amagama ayisikhombisa kodwa ke sithathe leli thuba silisebenzisa kube yithini esithumela amagama namhlanje kuKristu Jesu as elenga esiphambanweni elengela mina nawe. Amen. uNkulunkulu uthi nansi message engininika yona ku Sanctuary Family Church. Nanka amazwi, nanti izwi engininika lona ekumele nilibhekise phezulu esiphambanweni kuKristu Jesu ubuso benu bukhanye. Hallelujah. Ngezwe lodwa in one accord, ngenhliziyo eyodwa nangomoya owodwa, bubulani nikhale nimemeze nithi Nkosi uJesu uzongikhumbule. Lord Jesus, remember me. Nkosi Jesu uzongikhumbule. Nkosi yami, when thou comest into your kingdom, mawufika noma ungena embusweni wakho. Hallelujah. Angasoma niyayibona yini assignment esinikwe yona ngenza kwethu. Kunokuba kukhulunywa amagama phezulu kwethu. uNkulunkulu uthi usivulele ithuba thina la esanctuary ukuthi beyithina esikhuluma igama nesikhuluma amagama uKristu Jesu azohamba nawo ngempilo yethu. Hallelujah. So ingakho ke namhlanje as a sanctuary, ingakho namhlanje as the body of Christ in the bigger, as God's Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ, siyabubula nathi namhlanje, siyazidalula, siyazendlala, siyazisola Nkosi yami. Hallelujah. We are admitting guilt kuKristu Jesu elenga esiphambanweni, into engenzima, into engelula ukuthi umuntu ayenze. Inzima ngendlela eyisimanga ukwamukela ihlazo, ukwamukela iguilt, ukwamukela ukuthi ngonile, ngiyaxolisa. Hallelujah. uNkulunkulu sivulele lelo thuba ke namhlanje ukuthi ngifike nawe esontweni, ukuthi ngimenye uwena enkonzweni,
akusasebenzi manje ngoba sengifike ngezwe ukuthi uNkulunkulu namhlanje esanctuary ungivulele ithuba lokuthi ngenze into engiyaziyo ukuthi inzima kabi ukuthi ngenziwe umuntu ukuthi ngithi admit guilt ngamukela ukuthi ngonile bese ngiyisola ngidalule phambi kwababa uNkulunkulu ngimtshele ukuthi ngolephi ngihambe kanjani ngiphume kuphi endleleni kodwa ngiyacela ukuthi namhlanje efela mina nawe efela izono zethu Lord Jesus Nkosi yami uJesu uzongikhumbule mawufike embusweni wakho angazi noma niyayilandela ingane zakwethu. This is a deep cry and it is a desperate prayer from umoni ovumayo ukwamukela ukuthi wonile futhi ungumoni uyisoni. Ngiyacela namhlanje ukuthi lapho ububi bempilo lapho ububi buka life budlanga empilweni yami nasendaweni engiphila kuyo nezwe engilakhele Nkosi Jesu ungangilibali forget me not uzongikhumbule. Hallelujah. Isililo ke sethu namhlanje we are desperate and asinamahloni okukhombisa desperation bafowethu. Hallelujah. Asinamahloni okadmit guilt namhlanje uNkulunkulu uvulile ithuba. Siyalila bafowethu desperately so. Siyababa uNkulunkulu sithi uNkulunkulu Baba Nkosi uJesu lapho umlingi eviva eNkosi yami lapho umlingi eviva ngami nangempilo yami efuna ukuyinqoba today ithuba ungivulele ukuthi uJesu waye elenge esiphambanweni elengela mina nawe ngihambise izwi kuye ekumele ahambe nalo. Hallelujah. Nkosi uJesu uyaviva umlingi ziningi ilingi elibhekene nazo empilweni sebenza ngokutholi. Hallelujah. Sebenza ngokutholi hlupheka kumi ngasenhla ayikho into ehamba kahle empilweni nemali ayisekho uyaviva umlingi ufuna ukunqoba ngazo lezi abangani bami esibhekene nesimo esifanayo nabo sebeqalile baphuza utshwala sebeqalile badla ama drugs and bathi bayakhohlwa ayabasiza ukuthi bakwazi ukuqhubeka nempilo bangabi stuck ebuhlungwini. Ngiyazizwa nami ukusekela ngakhona. Hallelujah. Abangani bami abanye bathi ukudayisa umzimba nabo kuyasiza uyakwazi ukuthola imali yesinkwa mfowethu. Ngiyazizwa nami ukusekela ngakhona ukuthi ngithi come here or high water kunokuba ngilale ngilambile ngcono bona ngivele ngidayise. Abanye abangani bami sebeqalile bayantshontsha abanye barufa imoto abanye bagqekeza imizi yabantu bathatha izinto badayise sebeqala ukuba nemali sebengiboleka nemali kwesinye isikhathi bangithengele ne-drink ngiyezwa ngaphakathi ukuthi umlingi uyaviva. Hallelujah. Kodwa namhlanje ngoba wona Jehova ungivulele ithuba la esanctuary yokuthi kunokuba ngireceive amazwi akube i10 yami namhlanje yokuthi ngithumele izwi noma ngithumele amazwi kuKristu Jesu ezelenge esiphambanweni elengela mina ekhokha into engenzima ngenxa yesono sami evuma ukuthi abe umhlatshelo ukuze mina ngisindiswe ngingayi ekulahlweni. I'm becoming weak umlingi uyangishaya ungikhinyabeza amadoda kodwa ngiyakhala Jehova kuwe namhlanje ngithi Nkosi uJesu uzongikhumbule. Nkosi Jesu uzongikhumbule xa ufike embusweni wakho. Hallelujah. Ngimini ngithumela amazwi bafuthi angazoma niyilandela yini. Namhlanje uNkulunkulu uthi asikhale mfowethu enisikhala ngezwe elilodwa sithi Nkosi uJesu buka senginjani ngenxa yama decisions nezinqumo engizenzile empilweni yami sengingangothi lokuvungula amazinyo
Ngiphelile nya. Isibindi bathi odokotela ngisenaso. Sidliwe nezinto engizisebenzisayo. Odokotela abanye sebeqala nokungibalela insuku zokuthi ngizophila kangakanani. Namhlanje ngibonga ithuba ongivulele lona ukuthi ngiyise izwi kuKristu Jesu wayelelenga kunokuba mina ngireceive. Namhlanje 10 yami yokuthi ngihambise isikhalo sami ngizidalule ngizendlale ngamukela amaphutha ami bese ngimazisa wona ngimtshele ukuthi I'm guilty. Hallelujah. Siyalila ke namhlanje nganza kwethu sithi inkosi Jesu lapha imihla yami iphela lapha insuku zami ngiyibona ukuthi ngathi ziyagoqeka manje ngenxa yempilo neyinqumo engiyithathile ziyayiza impilo yami ziyancipha insuku zami emhlabeni. Isicelo naso namhlanje ukuthi uma seyigoqiwe insuku zami mangikubone kodwa wena Nkosi uJesu ungangilibali, forget me not, ungikhumbule Nkosi yami. Hallelujah. Iyona theme ke bafowethu uNkulunkulu asiphe yona le. Iwona umyalezo uNkulunkulu asiphe yona njongo uNkulunkulu asiphe yona nasinike yona le. Ukuthi namhlanje Christ our Passover. Namhlanje uKristu Jesu oyiphasika lethu elihlatshiwe. Namhlanje iwundlu kaNkulunkulu elithatha zonke izono zomhlaba esililenge siphambanweni lilengela mina nawe. Ungahamba ungaphethe lutho ngami. Ungahamba ungaphethe lutho ngami ekubaba uNkulunkulu. Nanku umthwalo engikunika wona. Nasisikhalo, desperation, na umkhuleko Jehova engikunika wona. Ngithi Lord Jesus, uzongikhumbule Nkosi yami. Uzongikhumbule. Na ungene embusweni wakho. Hallelujah. Ngiyacabanga ke nganza kwethu ukuthi kancane kancane ezonkulunkulu ekhuluma nawe at personal level. Ezonkulunkulu eba personal nawe kuya ngokukhanya kuwe. Hallelujah. Kuya ngokukhanya kuwe ukuthi yingakho kuvele kwanento ethi namhlanje ake ngiye sanctuary. Yingakho kuvele kwanento ethi ake ngiye ku YouTube ngiyokulalela intshumayelo sesanctuary yephasika ukuthi ithini. Hallelujah. Little did I know ukuthi uNkulunkulu ne-appointment nami. Little did I know ukuthi for the first time namhlanje ngivulelwe mini platform. Ngivulelwe ubaba uNkulunkulu ukuthi kunokuba ngireceive, it's my turn yokuthi ngiyisa amazwi noma ngiyise izwi uKristu Jesu azohamba nami. Hallelujah. Nginje abanye bangibiza ngesidakwa, abanye bangibiza ngoNonkroyi, abanye bangibiza ngesela, abanye bangibiza ngombulali, abanye bangibiza ngento engelutho. Nginja nje ngisi-Aram sikaJehova. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi letha bonke kimi wozuzozidalula, wozuzozidalula nginemfihlo ebengiyithethe ngiyoze ngiyongena nazo ethuneni ezingaziyo umuntu. uNkulunkulu namhlanje uthi hayi eziwundlu lami mina Jehova uNkulunkulu elilenge esiphambanweni ukususa zonke izono zomhlaba nezabantu. Nayi opportunity ngikunika yona. Woza mfowethu. Hey woza mfowethu mani. Akudingeki imali, akudingeki golide. Akudingeki nokuthi kuze ku-approve abantu abathile ukuthi usulungele ukuthi wena ungeza phambi kwesihlalo sikababa uNkulunkulu uzoyidalula. uNkulunkulu uthi if and only if you'll admit, uzokwamukela ukuthi you are guilty, uzokwamukela ukuthi wonile, uze kube lesazela lesi sikade sikuhlupha all along ukuthi ngempela ngiyifihlile lento ekimi ngaphakathi but iyangidla iyanginciphisa.
nayi platform uNkulunkulu namhlanje ayiprovidayo mfowethu. Uthi woza uzokhuluma amazwi uKristu Jesu wayelenge esiphambanweni elengela mina nawe. Hallelujah. Hlambuluka, confess, repent, phenduka, khulume. Izinto engenziwa isiququmadevu nje, isiquququ nje, isiququvile esithuke. Kuyakhulunywa kwaKristu Jesu. Hallelujah. Kuyakhulunywa uma ufika kaKristu Jesu. Enyona into esiyenzayo ke manje le. Hallelujah. Siyakhuluma Kristu Jesu nasi isimo somuntu engiwuye. Sengize nganephuza face, sengiyinkunzi engidwayile, ngidwela ama-tattoos, sengize ngawenza nasebusweni, kade ngenza nenyembezi zama-tattoos. Ngoba bese ngivele ngiyitshela ukuthi izilima ziyetshela. Ngife ngiveze umunwe. Bengazi ukuthi unommono ongaka ngani. Bengazi ukuthi ungithanda kangaka. Ukuthi ngathi senginje, uthi ngephasika ka-2026 you will walk into the sanctuary way, because the sanctuary ila uzofika undlalelwe khona iqiniso lokuthi namuhla uNkulunkulu ukubekela iplatform yokuthi ukhulume isimo sakho sonke kuKristu Jesu. Mesumcela ukuthi angakulibali. Hallelujah. Ngangilibali. Ngangikhohlwa, forget me not. Ezongena embusweni wakho. Now, ake sifundeke bafowethu lencwadi kaLuka chapter 23. Ake siqale nje ngesingeniso lapha ku verse 32. Sizwe ukuthi uverse 32 uthini. Hallelujah. Incwadi kaLuka chapter 23. Amen. Ake sifundeke nganza kwethu. Sizoyiqala nje lapha ku verse 32. Singenise khona sizoyichaza. Amen. Now, scripture teaches us ukuthi on route to Calvary, imibhalo engcwele iyasifundisa ke ngenza kwethu ukuthi endleleni kaKristu Jesu ebheke eCalvary, endaweni ebizwa ngokuthi iGolgotha ngesizulu, indawo yogebhezi, the place of the skull. Hallelujah. Indawo yogebhezi. Siyatshelwa ke lana bafethu, siyaziswa embhalweni engcwele ukuthi on route endleleni ke eye Calvary bafowethu, entabeni iGolgotha, intaba yogebhezi, uKristu Jesu kwakunamadoda amabili ayegwetshwe kanye naye. Hallelujah. Ukuthi ayobulawa kanye naye. Amen. No ngikunika i-idea, kodwa ake siye lapha ku verse 39. Sibuyele khona kuphi entabeni yogebhezi, intaba iGolgotha. Hallelujah. Intaba yogebhezi, intaba iGolgotha, bengakabulawa. Amen. Now, uverse 39 uthi omunye wezelelesi, omunye wezoni, omunye wegebengu kulezi ezimbili ezayengwe noKristu Jesu entabeni yogebhezi. Yakhuluma yathi, if you are the Christ, uma unguKristu wena uJesu, save yourself, zisindise, mase uphinde usindisa nathi. Hallelujah. Khuluma isono ke la. Amen. Then lesi sinyiselelesi simuzwe khuluma kanje umnakwaso saphendula, samkhuza, samthethisa, sathi kuye, hayibo, awumsabi ingane wena uNkulunkulu. Do you not even fear God? Ngoba phela uyabona ukuthi wena nami sibhekene nesimo, sibhekene nenzuka ayikeye efanayo, sibhekene nepredicament, sibhekene necondemnation, sibhekene nejudgment thina nawe esifanele. Yabona? Ngokomthetho imina nawe ekumele ngabe silapha. Ngoba vele
kumele thina sigwetshwe si receive samukele isigwebo okuyisona esisifanele. Kodwa uKristu Jesu, this man akenzanga lutho yena. Hallelujah. Ayikho into wrong, there is nothing amiss ayenzile. Meqeda ukukhuluma kanje leselele sesibili siyaphenduka sibheka kuKristu Jesu. Sonile sinje, siyinkunzi sinje, sigcwele ama-tattoos sinje. Sithi Nkosi uJesu, remember me when you come to your kingdom. Nkosi uJesu, ungikhumbule, ungangilibali uma ufike embusweni wakho. Hallelujah. Now ngane zakwethu njengebandla lakhe elisebenza liphinde lenze izinto ngokugayidwa umoya kaNkulunkulu. Kumele singasishile siscripture kanje, kakhulukazi kulaba bethu abasebasha enkosini. Kumele sisihlaziye sisichaze ukuze sakhe umqondo akwazi futhi naye ukuthi mephuma enkonzweni yanamhlanje ayoshumayeza abanye, ukuze ungasali ngaphandle, ukuze futhi intshumayelo yanamhlanje ingakweqi futhi ingakudidi. Hallelujah. Kunezambulo uNkulunkulu asiphe zona. Amen. Kunezambulo uNkulunkulu asiphe zona ukuthi sindlalelele phezukwayo lentshumayelo yanamhlanje. Hallelujah. Now lezambulo zidinga ukuthi thina, mina nawe, hallelujah, sibe nokuvumelwana ukuthi there are two protocols, kunezikhonkwane ezimbili ekumele wena nami sivumelane ngazo ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili nalentshumayelo ungasali ngemuva. Hallelujah. Now uzonotice ukuthi uma sivula lentshumayelo yezwi, uma silivula izwi lombhalo esibekelele wona uLuke 23 okuyiwona esakhele phezukwawo intshumayelo yePhasika ka2026. Na uNkulunkulu ke bafowethu uyasifundisa la uma sivula lapha kuverse 32 ukuthi ngaphandle kukaKristu Jesu kunamadoda amabili ayizelelezi, kunamadoda amabili ayenzoni, kunamadoda amabili la ayeyigebengu. Hallelujah. Ayegwetshwe intambo kahle kahle. Uyayibona? Ayegwetshwe intambo kanye noKristu Jesu. Ayeqhutshwa ke kanye naye. Beyiswa kuphi? eCalvary, entabeni ebizwa ngeGolgotha or intaba yogebhezi, intaba yesikali. Now kunento ke laba futhi efuna uyibheke la kulesi scripture ukuthi uma imibhalo engcwele ikhuluma ngeselelesi, amen, uma imibhalo engcwele ikhuluma ngama-male factors, ngamadoda ayizoni futhi ayigebengu. Scriptures speaks of power and dominance. The minute ubona igama elithi iselelesi, imbhalo engcwele isuke ifuna ukukuvezela ingqikithi, a deeper ngqikithi about iselelesi. Amen. Ngamafishane umubizwa ngeselelesi ingoba wena kunamandla onawo, unokubhongoza onabo, unobubhokolo. Uyibona lento? Unobubhokolo wena obuthile onabo, unequnga onalo lelikubusayo. Yabona? Uyibhuli, umbozomeli. Yabona? Ubhozomela abantu wena. Niyayizwa bazalwane lento? Na kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi lezelelesi olezigebengu
ezayigwetshwe kanye noKristu zakhutshwa kanye naye kuyiwe eCalvary ziyiswe eGolgotha entabeni yoGebhezi. Ukugwetshwa kwazo was born out of power and dominance over other people. Abantu ukugwetshwa kwabo labantu kwakuzaleke ebubhokolweni babo, bakuzaleke ekubeni obhongoza, kwakuzaleke kwiqunga elalibusa kubo, kwakuzaleke ngiyayibona lento engizamukisho ngenza kwethu. Haleluya. Ukuze bagwetshwe baboshwe ukuze kufike ekutheni bayobulawa ingoba babe ngamabhoholo, babe nequnga, babe phozomela abantu against their will. Yayibona lento? Babenza izinto kubantu abantu ababengayithandi ezazingekho entandweni yabo. Haleluya. Yingakho ke ngenza kwethu uprotocol number 1 isivumelwano sethu sokuqala. Now they say in the background yokuthi obana babehamba noKristu Jesu. Amen. Bayini labantu ababehamba noKristu Jesu babizwa ngezelelesi. Amen. iBhayibheli noma imibhalo engcwele emichaziselelesi ithi selelesi umuntu onequnga, umuntu obhongoza, umuntu oyibhoholo, umuntu ozifosayo kubantu hayi ngoba bethanda. Amen. Kodwa ngenxa yequnga elikuye. Amen. Now, protocol number 1 against this background udinga ukuthi mina nawe siqale ngokuvumelana ukuthi what is a sinner? Siyini iselelesi? Yini iselelesi? Amen. Now, uma uye encwadini ke mfowethu u1 John chapter 3 verse 4. 1 John chapter 3 verse 4 uyasichazela ke ukuthi yini iselelesi. What is a sinner? Amen. Ngesingisi, a sinner is one or a person who transgresses the law of God. Amen. Umoni, iselelesi, isigebengu, ubhongoza, ibhoholo, umuntu onequnga, umbhozomeli. Hallelujah. Lowo muntu ngokwescripture 1 John chapter 3 verse 4 umuntu ophula aphinde aphambane nomthetho kaBaba uNkulunkulu. Amen. You understand then? What is a sinner? A sinner is one who transgresses the law of God. Umuntu onjani ophula umthetho kaBaba uNkulunkulu. Now, kuleli bandla ke okulo God sanctuary, the sanctuary, sifundisiwe thina. Hallelujah. Sifundisiwe ukuthi uNkulunkulu ungumoya. John 4:24. Amen. Mhloboni kamoya uNkulunkulu ayiwo, ungumoya ongcwele. Umoni, iselelesi, sichazwa ngokwembhalo njengomuntu ophula imithetho kaBaba uNkulunkulu. Sifundisiwe thina ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Mhloboni kamoya uNkulunkulu ayiwona, ungumoya ongcwele. Amen. Ukusho ukuthi ngaleyo ndlela singayi-expanda ke, singayandisa sikhulise incazelo ne-definition yesina, incazelo ne-definition yeselelesi. Sithi hayi, iselelesi umuntu ophula aphambuke aphambane nemthetho kamoya. Hallelujah.
It is one who transgresses the law of the Spirit. Amen. Ngoba uNkulunkulu ungumoya. So bonke amoya uNkulunkulu ayiwona Holy Spirit, ungumoya oyingcwele. So if sin is the transgression of the law, amen, the law of God, then sin also, uma si-expanda, siyivula i-definition yakhona, sin is the transgression of the law of the Spirit of God. Now, usuyayibuza ukuthi hayi bothwala, uma uyikhulisa i-definition, incazelo yeselelesi ukuthi siyini, kuvuka omunye umbuzo kimina njengomzalwane ukuthi awusho wethwala ngokwezwi, what is the law of the Spirit? Hallelujah. Uyini umthetho kamoya? Ngoba iBhayibheli engcwele sifundisiwe thina la esanctuary ukuthi the law of the Spirit, umthetho kamoya, ngoba iBhayibheli engcwele Romans chapter 8 verse 2, the law of the Spirit is that law of the Spirit of life in Christ Jesus. Umthetho kamoya ilo yomthetho. Amen. It is that law of the Spirit of life. Ilo yomthetho kamoya wokuphila obuKristu uJesu. Amen. It is that law of the Spirit of life in Christ Jesus. The very law that bails you and I out of the law of sin and death. Nyayizwa bazalwane lento. Amen. Umthetho kamoya uyiloya mthetho kamoya wokuphila obuKristu uJesu nonguKristu uJesu. Okuyiwona moya osibheyilelayo, okuyiwona moya which sets you and I free, osikhululayo from the law of sin and death, from umthetho wesono nokufa. Niyayizwa lento ngenza kwethu. So kusho ukuthini ke lo? Kusho ukuthi if yiselelesi, if I'm a sinner and I transgress the law of God, okusho ukuthi I have transgressed the law of the Spirit of God. If I have transgressed the law of the Spirit of God, then it means I have transgressed that law of the Spirit of life in Christ Jesus. The very law that is meant to bail me out of the law of sin and death. Amen? So, namhlanje, uNkulunkulu kulesimo kuso ungumoni. Uthi ungacabangi ukuthi kuba iselelesi nokuba umoni kuphula nje umthetho kaBaba uNkulunkulu phela bese kuyama lapho. Hayi. Incazelo iyanda uma ungumfundi, a student of him the Holy Spirit. Amen. Uma uphula umthetho kaBaba uNkulunkulu usuke uphule umthetho kamoya kaBaba uNkulunkulu. Uyini umthetho kamoya kaBaba uNkulunkulu? Uyiloya mthetho wokuphila onguKristu Jesu nokuKristu Jesu, okunguwo nonguye futhi uKristu Jesu, okuyena obophulayo aphinde at set you free, akukhulule from umthetho wesono nokufa. Hallelujah. Ngoba sifundisiwe thina ukuthi ipenalty, inkokhelo, iwages yesono yini? Ukufa. Hallelujah. Now, kodwa wena uma suwamukele uKristu njengenkosi nomsindisi, usuwamukele loya moya. Amen. That Spirit of life, that law of the Spirit of life, loya moya wokuphila, ongukuphila kuKristu uJesu, okungawo wena nami siyophulwa siphinde sikhululwe futhi kuphi? Emthethweni
wesono nokufa. So ke uma usidipha nganza kwethu kuyacaca ukuthi lezelelesi lezigebengu okukhulunywa ngazo la encwadini kaLuka chapter 23 ezayihamba kanye noJesu zigwetshwe kanye naye ukuyobulawa entabeni yogwebhezi. Singasho ukuthi kahle kahle lezelelesi zirepresenta isono. Amen. Lezelelesi zirepresenta ini isono. Ziwumfanekiso wesono, ziyisono in the flesh. Hayi isono oxoxelwa ngaso nesono ozwa ngaso. Amen. Ngoba imbhalo engcwele imichaza iselelesi, ichaza ubhongoza, ichaze iqunga, ichaza ibhoqolo, iphinde ichaze umuntu oyibhuli. Yabona? Obhozomela abantu. Amen. Now, ngokwembhalo ukusho ukuthi lamadoda amabili ayi-manifestation yesono, ngamafishane ayisono in the flesh esihambayo. Hallelujah. Ngoba impilo ayiphilayo iphambene nomthetho kaBaba uNkulunkulu. Uma iphambene nomthetho kaBaba uNkulunkulu, iphambene nomthetho wempilo yokuphila obuKristu Jesu, okuyiwona mthetho osikhululayo usiphulukise from umthetho wesono nokufa. Hallelujah. Ngoba ibhale engcwele ke bafowethu, as students of him the Holy Spirit, sivumelekileke ukuthi namhlanje kuleli phasika lika 2026 singaqinisa, we can confirm ukuthi on route to Calvary, endleleni kaKristu Jesu eya eCalvary, entabeni yogebhezi eyohlatshelwa khona kulawe, uKristu uJesu was accompanied, wayephelezelwa futhi engungwe izono. Hallelujah. Number 2, sivumelekile ukuthi singaqinisa siphinde sivumelane ukuthi on route to Calvary, endleleni eya eCalvary, entabeni yogebhezi, the place of the scar, uKristu Jesu took along with him sins of humanity. Hallelujah. Wayengahambi yedwa, kodwa wayehamba nezono zabantu nezomhlaba. Isona sikhonkwane sethu sokuqala lesi ekufanele sisibethele okholweni lakho ukuze uunderstand intshumayelo yanamhlanje. Amen. Siyini sono? Sasichazi sono. Amen. It is the transgression of the law of God. Amen. And John 4:24, uthi God is spirit. What type of a spirit is God? He's the Holy Spirit. And therefore, if you transgress the law of God, you are as good as transgressing the laws of the Spirit, which is holy. Amen. How? What is the law of the Spirit? Romans 8:2. The law of the Spirit is that law of the Spirit of life in Christ Jesus that sets you free, that bails you and I out of the laws of sin and death. Okay. Ukusho lamadoda mesiwabiza ngezelelesi, siwabiza ngabone. Ukusho kahle kahle lamadoda are symbolic of isono noma izono. Yes. Uma kunjalo, kusho ukuthi uKristu Jesu ke meye entabeni eCalvary, wayephelezelwa futhi ezungezwe yini izono. As if that is not enough, ukuthi uJesu bekhuphuke entabeni eCalvary, entabeni yani yogebhezi,
wayenjani? He took along with himself izono, the sins of men. Hallelujah. Isikhomponent sethu sokuqala ke lesisibethelayo kuwena namhlanje. Ukuze uyibone ukuthi kungani uNkulunkulu ekuvulele le platform namhlanje yokuthi wena kunokuba receive amazwi. It's your turn to speak. Amen. Hallelujah. To speak as umoni. Ukhulume noJesu, ukhulume lokuwena ngaphakathi uyidalule. Uma uJesu ekwazi ukuthi asarandwe izono, uJesu ekwazi to take along with him izono. Then abangithatheke nami okwami ayinake esiphambanweni. He must take along with him nezami izinto. Because uNkulunkulu ungivulela ithuba lokuthi ngikhiphe izwi engizoliphathisa. Ingakho ke bafowethu isiqubulo sethu sePhasika ka-2026 according to Luke chapter 23 sithi Nkosi uJesu uzongikhumbula ungangilibali, forget me not masungene embusweni wakhe. Hallelujah. Now isikhomponent sesibili ke mfowethu, protocol number 2 ekumele sivumelane ngawo ukuze uliqonde iPhasika ka-2026 ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe nanokuthi ke unomona kangakanani uNkulunkulu ngawo. Isikhomponent sesibili efuneke sisiqongqothele lapha okholweni lakho, sisiqongqothele in your knowledge and understanding. Ukuthi khumbula ukuthi ufundisiwe wena la esanctuary ukuthi uKristu Jesu ungumesiya. Okay, uKristu Jesu yini? Ungumesiya, the Messiah okwakhulunywa ngaye ezwini, okwaprofetwa ngaye ezwini. Isaiah 9 verse 6. Hallelujah. Unto us is born a child, and unto us is given a son. Sizalelwe thina umntwana, siphiwe futhi indodana. Umbuso wonke kaNkulunkulu ubekiwe emahlombe akhe. Negama ke bakwethu enizombiza ngalo nanka amagama amfanele. Hallelujah. Kunamagama Isaiah 9 verse 6 amfanele ekumele asetshenziswe. Ngani? Akafani nabanye. Yena unikwe igovernment. Yabona, uphethe umbuso wonke kaNkulunkulu womhlaba emahlombe akhe. So uma umadressa ukhuluma naye, uzokhuluma naye as wonderful. He shall be called Counselor. He shall be called He shall be called Mighty God. He shall be called Everlasting Father. He shall be called the Prince of Peace. Iwona ama-offices ke lawa a-operate kuwona. Kuya ngokuthi wena ingxaki yakho nesidingo sakho sikuphi. Hallelujah. Now sifundisiwe ke thina abafowethu la esanctuary ukuthi uKristu Jesu ungumesiya. Revelation 13 verse 8. Hallelujah. Umesiya onguKristu Jesu siyembulelwa ukuthi uyibundlu likaBaba uNkulunkulu elahlatshwa from the foundations of the earth. Hallelujah. Umhlaba ungakabi bikho. Ukuze lenze njani? Lithi atone for the sins of men, atone for the sins of humanity. Ukuze lenze njani? Lithenge. uNkulunkulu wahweba ngoKristu Jesu. Ehweba ngami ehwebela wena nami ukuthi singabhujiswa singaye kufeni. Hallelujah. Ingakho ke namhlanje sinelungelo lokuthi esamunga sishiye. uNkulunkulu unika ithuba namhlanje lokuthi kade kwasushumayezwa, kade kwasureceive amazwi. Namhlanje itheni yakho yokuthi ukhulume izwi kuKristu Jesu ngezono zakho. Zidalule. Admit guilt. Yamukela ukuthi wonile futhi ungumoya. Now, kungani uNkulunkulu esinikele isambulo? Kungani uNkulunkulu esenzele lo muso ngaka
la sanctuary in the Passover of 2026 asivesele bafowethu irevelation isambulo esikhulu kangaka ukuthi uKristu Jesu oyinsindiso nomnini wensindiso ake si understand iPasika ka2026 njengokuthi entabeni yoGebhezi Golgotha insindiso yayenganywe iphahlwe izono nxa zonke insindiso yakhuphukela entabeni yekhanda yeyoGebhezi ingahambi lambada iphethe izono. Hallelujah. Kungani uNkulunkulu esambulela lento ingoba uNkulunkulu labafowethu akafuni ukuthi masikhala sizidalula sizendlala enyaweni kaKristu Jesu lengesiphambanweni akafuni ukuthi sikhale njengabantu abangenalo ithemba. Amen. Ingakho akha ithemba kuqala kithi ukuze ukuthi noma sikhala sikhuleka kwesithandaza silile from a position of power ngoba sesiphethe iqiniso ukuthi uKristu Jesu usephenduke icurrency yohweba la uNkulunkulu ehwebela mina nawe ukuthi kungabi thina esithatha isimo sokufa esonweni kodwa sibe saved sisindiswe kube uKristu Jesu sifelayo thina. Amen. So uNkulunkulu ufuna sithi noma sikhala noma sesitha izinto zalutho noma umphakathi esiphila kuso usibiza ngamagama usibiza ngononkroyi usibiza ngezinja usibiza ngezigebengu usibiza ngababulali kodwa ngoba sesihlangene noKristu Jesu savuma. Hallelujah. Asingabe sayibheka ika esinazo but asibheke uKristu Jesu ukuthi ekwazaneni naye kutholakalani noma kuphumani what comes out of knowing Christ Jesus. Hallelujah. Kuvelani ekwazaneni noKristu Jesu ukuze ukuthi noma ngikhale nginethemba lokuthi noma nginje kodwa nginethemba lokuthi kuKristu Jesu khona into esengenzeka ngizokwenziwa ngibe musha. So yingakho isikhalo sethu mfowethu siqhamuka from that position of inhliziyo echotshoziwe ichotshoze ngezwi nenhliziyo ephendukayo nephendukile iphendulwa inkemba yevangeli kaNkulunkulu yezwi likaNkulunkulu. Amen. Asikhali ngoba sizenzisa kana asikhali ngoba sifuna ukubukwa si desperate ngoba sifuna uKristu Jesu akhuphukele baba uNkulunkulu engaphethe lutho olivela kimi. Lord Jesus uzongikhumbule mawusufike embusweni wakho khala ekukhala lana mfowethu ibhoholo eselichotshozwa inhliziyo ngezwi ibhoholo ekuthemba ukuthi hang around the salvation inhliziyo yathobozeka umuntu onequnga okuthe mehlangana nensindiso ethi hang around insindiso inhliziyo nequnga lathobozeka kukhuluma la ubhongoza obengazi ukuthi ngokuba in the midst ngokuba present la kukhona insindiso ingenza umsebenzi onzima kuye ithoboza ibhoholo liphenduke. Hallelujah. Asenzisi laba fowethu kodwa kunento esizukuzayo la ngaphakathi. Hallelujah. Siyazukuzeka siyathobozeka inhliziyo yethu ithobozekile yazi yavuma ukuthi hayi mina ngiyumoya kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu ngiphithuba namhlanje lokuthi uKristu Jesu ngaphambi kokuba khuphuka kuyele kubaba ezulwini ake ngimphathise into zami. Na kungenzeka ukuthi usayibuza ukuthi awusho Pastor T kwa Sanctuary Family Church kahle
uma kuthiwa sisimplify lento siyenze belula uthini uNkulunkulu kithina ngephasika lika 2026 uthini ngifuna lento nami ukwazi ukuyidlulisa ngidlulisele kwabanye nasemsebenzini bebengibuza ukuthi belinjani iphasika ngibatshele uthini kahle kahle uNkulunkulu kimi. This is what uNkulunkulu is saying. Ukuthi uMkristu Jesu engumesiya ewumsindisi futhi eyinsindiso. Sometimes akudingi nokuthi azakhulume nawe. But when you avail yourself ukuthi ube kwi-present yakhe kumele kube nomahluko owenzakala empilweni yakho. Ingakho nawe emsebenzini uma ubizwa ngomzalwane nomuntu osindisiwe, it's not always the case that ifuneka ukukhulume. Inkambo yakho sometimes iyona efuneka ishumayeze abantu, and those people abathi hang around you or represent insindiso kaKristu Jesu emsebenzini kumele bakhulume bagoqozeke deep down in their belly kweyikamoya ukuthi siyabaza abazalwane but asikaze sihlangane nonje. Hey lona mengena kushintsha iatmosphere, kushintsha izinto emkhathini. Hallelujah. This is what you have got yourself into today. Njengokula esanctuary. Wena usilandela ku YouTube online. This is what you've got yourself into. Ubuthi uyayivakashela nje. Hallelujah. Ubuthi uyayivakashela nje. Uzobona kwenziwani. Little did you know ukuthi uzohlangana nomagudluza. Hallelujah. Uzohlangana nomagudluza okhahlela isono kungena insindiso, akhahlela ibhoholo kungena insindiso. Akhahlela iqunga kungena insindiso nentobeko. Khahlela ubhongoza mfowethu kungena insindiso nentobeko. Hallelujah. Ubungazi. Ucabanga ukuthi wena you will do it on your own. Ucabanga ukuthi on your own you are self-sufficient. Kanti hayi. Masefikile umagudluza. Masifikile insindiso mfowethu iyakutshela ukuthi ubuyikhohlisa all along. Ukuthi wena you are self-sufficient. Izinto ungazenza wena ngokwakho uqonda nokwazi. Uyafundiswa la esanctuary ukuthi ukuphelela nokuphelelisa kwakho kuphuma kubaba uNkulunkulu. Your sufficiency is from God. He who makes you a sufficient minister of the new covenant of the Spirit. Hallelujah. Uyu uNkulunkulu mfowethu ngomona nawo ngawe obambulela yaphinde futhi akwenze akuvezele athi make known to you. Akuvezela kwambulele the law of the Spirit. What is the law of the Spirit? It is that law of the Spirit of life in Christ Jesus that sets you free, that bails you out from the laws of sin and death. Hallelujah. And this law is Christ Jesus in person. Nguyena kuphela uMesiya, nguyena kuphela umsindisi, nguyena kuphela insindiso okwazi ukukophula aphinda kukhulule from umthetho wesono nokufa. Akekho umunye okukhulula kulokho. Now uverse 39 la kaLuke chapter 23 uNkulunkulu mekhuluma nawe, uNkulunkulu la uyasambulela ukuthi sin cannot keep quiet. Hallelujah. Sona sikwazi ukuthula nganya kwethu. Angikhathali ungasifihla kangakanani. Angikhathali ungasifihla kangakanani. Sinendlela yokuvela lokuveza sihlaza. Hallelujah. Ungasenza mfowethu isono, ungabenza ubulelesi bakho in private. But ikwazi lokusukela namhlanje uNkulunkulu uthi leso sono uma sesikuveza ngeke sikuveze in private, but sizokuveza obala publicly. Ngoba isono asikwazi ukuthula, and isono sifuna iaudience. Asikwazi ukukhuluma mekungekho umuntu isono. Amen. Sifuna ukulalela sizwiwe. Hallelujah. Now, ubaba wesono ubaba wezoni uSathane, khumbula ukuthi isifiso sakhe is to see heaven empty, bengekho abantu abasindisiwe.
ingakho uma uyimist usebukhoneni bensindiso uSathane will shield you uzokuvala amehlo akuphathe ngodaka emehlweni ukuze ungayizuza insindiso akuvalele ensindisweni ngokuthi isono sivukwe idemon laso umoya waso sikhulume silwe nani nensindiso. Now ngokulwa kwesono esikuwe umoni nensindiso uyavaleleka emandleni ensindiso anokuguqula kunokuba uvumele insindiso ukuthi ichoboze inhliziyo yenze inhliziyo yakho ivume. Wena wenza njani? Uyalwa uqhubeke nokuphika uKristu uphike noNkulunkulu. Hallelujah. Now isalvation mfowethu amandla waphethe iyakwazi salvation ukuthi uma ungumoni ukwi-presence yesalvation isalvation iyakwazi ukugoqoza yabona to a point la isono siyi-expose sona where sin exposes itself. Hallelujah. Ngoba khumbula phela ukuthi amandla esono, the power of sin is in the degree to which wena you hide it. Amandla esono asekutheni usifihla kangakanani isono. Hallelujah. Amandla esono asekutheni usentertain kangakanani isono enhlizweni. That is why i-ingredient ye-salvation ukuthi isono usiconfess usihlambuluke yabona, and then repent usisho usibize ngegama laso ungasihlobisi ukuze ukwazi ukuthola ukuxolelwa uphenduke. So usuku lakho ke namhlanje mfowethu lokubhodla all along buyichurch uzongena nayo ethuneni lento ephila kwena. Namhlanje uNkulunkulu uthi ayibhodla mfowethu iPhasika ka 2026 unyaka wakho ukuthi wena ubhodla ugonyuluke ukhiphe konke ukulanga phakathi kwena ukuze usindiswe. Namhlanje usuku lakho ke ngani yakwethu bodla leso sono osuphile naso isikhathi eside obusuyichurch uzongena nasegodini. Hallelujah. Ubukhona bukaKristu ubukhona bensindiso abusebenza umsebenzi obawenza kwiselelesi nakwena. It's your turn. Hallelujah. Musukuvuma mfowethu ukuthi isono, musukuvuma ukuthi uSathane akuphuphe iphakade lakho unethuba insindiso ikhona ikuvakashele. Hayi nqaba mfowethu, this is a critical moment yempilo yakho namhlanje. Hallelujah. The Passover of 2026 is a critical moment yempilo yakho namhlanje. Show remorse. Khombisa ukuyisola. Admit guilt. Mukela ukuthi wrong. Hallelujah. Mukela ukuthi wrong. Ukhuluma okuyikona. uNkulunkulu will reward you mfowethu. Akwembathise kazimulo yakhe. Akwembathise umusa. Akwembathise uNkulunkulu umusa wakhe noxolo lakhe. Hallelujah. Boy. Amen. Now uNkulunkulu uyaqhubeka uyakhuluma mfowethu lapha ku verse 40 kuya ku 41. Amen. Now ku verse 40 kuya ku 41 uNkulunkulu la ngoLuka uyasambulela nganza kwethu ukuthi in the presence of salvation sin can rebuke sin. Into ongakazi uzuyibona ebukhoneni bensindiso isono senza into esingakazi size siyenze. Isono sithethisa isono. Hallelujah. The minute we introduce uKristu uJesu empilweni yakho njengomoni, isono esikuwe does something extraordinary.
it begins to rebuke its own. Iyaqala manje ihlasele isono esikuwe. Hallelujah. Ngani uvumile nje ukuthi uphile phakathi kwensindiso. Ngoba khumbula ukuthi before insindiso it appear kuwena empilweni. Isono esikuwe had no problem with isono. Bekumnandi nje kuyiphilelo ezonweni. But the minute wena uye sanctuary and you hang around Christ Jesus who is salvation. Sin started doing something esingakaze siyenze. Sin started doing things esingakaze sizenze. Ukuze kugcwaliseke umbhalo. Ukuthi linye igama esilinikiwe ngaphansi kwezulu nangaphansi komthunzi welanga okungalo thina siyasindiswa ngalo igama uKristu Jesu. Acts 4:12. Ncwadi yezenzo 4 verse 12. Amen. uNkulunkulu la verse 42 kuya 43 uyasambulela ukuthi uKristu Jesu and him alone yena yedwa nguye kuphela oyi-author and the perfecter of your faith and your salvation. uKristu Jesu engaxutshwe nalutho nguyena kuphela owumqalisi nomphelelisi wenkolo nensindiso yakho. uNkulunkulu uthi ukukhumbula kahle leselelesi olesono lesoni esakhuzisono kwesinye isoni sasingenaso isikhathi esanele ngoba vele kwakuusuku laso lokushona. Amen. That day. So ngakho ke lesoni sasingenaso isikhathi esanele sokuthi sifixe impilo yaso. Amen. And nawe kungenzeka ukuthi ulanje awubengenaso kahle isikhathi sokufixa impilo yakho sokulungisa indaba yakho noJesu before le ntumayelo. Amen. Kungenzeka ukuthi njengoba uyilalele le ntumayelo online kungenzeka ukuthi nawe futhi bungakaze uzuyithola ichance yokuxolisa uxolelwe kubantu obahethile nabantu abaphathekayo.